Sanibonani. Lo okhulumayo uLusindiswa kaMazibuko uyobe nisiza enilekelela ngesiZulu ulimi lasekhaya. Namhlanje sizobe sibheke i-cartoon. Sesiyalisonga-ke manje iphepha lethu lokuqala sesizofika ngasemaphethelweni. So kubalulekile ngaso sonke-ke isikhathi njengoba sesiqalile, siqale ngani? Siqale ngesifundo sokuqondisisa, saza ukufingqa, saya kwisikhangisi, njengamanje sesikwi-cartoon. Kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukuthi ni-download amaphepha, ama-past paper angoJuni, nibe nizama ukuphendula le mibuzo esesiyifundile. Ubone ukuthi uzothola ngakho. Uzame nje bafundi. Yazi ayikho into edlula ukuzama. Uzame nje. Namhlanje sizobheka i-cartoon. Yini i-cartoon? Isebenzisa abalingiswa. Umsebenzi we-cartoon ukufundisa, ukwazisa, ukuhlekisa, ukwethula amaqiniso ngendlela enoteku kanye nokubhuqa. Okay. Uma sibona isikhangisi sijwayele ukuhleka kakhulu, bajwayele ukusebenzisa ihaba. Kodwa inhloso yayo, yini inhloso yayo uma besilethela ikhangisi? Basuke befuna ukusifundisa ngento ethile, baphinde besuke befuna ukusikwazisa ngento eyenzakalayo, izinto ezijwayele ukuba sematheni basuke bejwayele ukwazisa ngazo, okanye ukuhlekisa. Sijwayele ukuhleka kakhulu-ke uma sibona i-cartoon noma basebenzisa ihaba. Basebenzisa ihaba kakhulu manje uthola umuntu usenekhala hayi bani. Ukwethula amaqiniso ngendlela enoteku. Bajwayele ukuthula namaqiniso, kodwa manje basebenzisa indlela le basuke behlekisa ngayo. Befake zonke lezi izinto nokubhuqa, mhlawumbe bayamsukela nje umuntu nje, yabo. Umdwebo kuvamise ukuthi ube owodwa noma ngaphezulu. Bajwayele ukusebenzisa umdwebo owodwa noma umdwebo owu-2 kuya phezulu. Basebenzisa noma iziphi-ke indlela uma besithulela i-cartoon. Ibeka umbono noma ngani okusematheni ezindabeni. Yabona-ke into uma kukhulunywa ngento esematheni, sekukhulunywa ngento eyenzekalayo, yabo. Izinto ezisematheni, njengamanje izinto ezisematheni nje siyabona uSeguluva madoda. Hhayi uyaduma impela. Yizo-ke izinto abasuke bazenza i-cartoon, basebenzisa izinto ezisematheni, izinto ezenzakalayo manje. Bazama ukusho lokho uma kuthiwa kusematheni. Iveza ukuthaka bomuntu. Bajwayele ukuveza-ke indlela la umuntu abuthakathaka khona. Njengoba sazi ukuthi abantu besimame babuthaka ngasebuhlebeni. Ayi bayahleka, kodwa akusibona bodwa-ke manje nabantu besilisa-ke manje sebekhona amajongo manje wathola ehleba. Hayi mani, bazoveza ukuthaka-ke balokho-ke besebenzisa i-cartoon nemidwebo, yabo. Abantu abathile noma umphakathi. Sengaba abantu abathile noma besebenzise umphakathi waleyo ndawo. Ingaba nesithombe kuphela noma isithombe sihambisana nombhalo. Imidwebo iba yihaba, okungaba ikhala noma amehlo amakhulu. Njengoba sengishilo ukuthi bafake imidwebo enehaba, la basebenzisa khona amehlo amakhulu, besebenzisa khona amakhala amakhulu noma umlomo omkhulu. Iyabhinqa noma ukulingisa ngokubhuqa. Okuthiwa indaba iyabhinqa abafundi, la khona suke umbhalo we-cartoon usuke ehlekisa kodwa eqonda ukusifundisa ngokuthile. Isuke ibhinqa impela-ke lapho-ke indaba. Uma kuyi-cartoon yepolitiki okanye yososaziwayo okanye yomdlali odumile, inhloso ukuhlekisa isithunzi sakhe. Yabona-ke besebenzise opolitiki, ososaziwayo noma yomdlali odumile, inhloso nje basuke befuna ukuhlekisa nje ngesithunzi sakhe. Akukho nje okutheni, singadlula. Sinento ekuthiwa umdwebo we-comic. Asizwe ukuthi yini-ke le. Isebenzisa abalingiswa. Kusuke kusetshenziswa abalingiswa imayelana nezehlakalo, imayelana nezehlakalo zemihla ngemihla, imayelana ngezinto ezisuke zenzeka njalo, ngemihla namalanga, imayelana nezinto ezisuke zenzeka njalo. Yethulwa ngamabhokisana axoxa indaba.
basuke besebenzisa amabhokisana nje lawa suwabona nje kwi-cartoon, asuke axoxa okuthile, asuke axoxa indaba ngalowo muntu loyo. Iveza ubuthaka bomuntu okanye abantu abathile noma umphakathi. Isuke iveza-ke la umuntu ashoda khona, ubuthaka bakhe la angenzi khona kahle, yabo. Isuke iveza lokho-ke i-cartoon, kodwa ngendlela enjani, ehlekisayo. Inhloso ukuhlekisa, ibuye ijabulise, njengoba bese ngishilo. Indaba inesingeniso, umzimba nesiphetho. Okay bafundi, ngithi akugcizelele-ke lokhu. Uma sibona i-cartoon, wabona amabhokisi aba mhlawumpe sithi sinamabhokisi awu-5 e-cartoon. Ibhokisi lokuqala kusuke linesingeniso, ibhokisi lesibili nelesithathu nelesine umzimba loyo, then ibhokisi lokugcina limele isiphetho. Akujwayele kodwa kuba njalo. Ngelinye ilanga babuye besebenzise mhlawumpe ibhokisi elilodwa. Angeke phela uhlukanise ukuthi khona umzimba, isingeniso, umzimba nesiphetho. Kodwa uma benifakela amabhokisi abamaningi, bofunda lapho, ufundisise kahle, uthole ukuthi kwenzakalani. Kodwa kwibhokisi lokuqala isuke indaba yakhona ingeniswa, ibhokisi lalandelayo suke kumzimba, mase ukuthi leli lokugcina lisuke limele ini, isiphetho. Balulekile ukuthi sinakisise-ke, yabona izakhiwo nezimiso zokusetshenziswa kolimi siyanakisisa abafundi. Omane nje udlulisa amehlo, uyafunda uthole ukuthi wenzakalani. Njengoba nakwisikhangiso besenza into eyodwa, uyafundisisa uthole ukuthi kwenzakalani. Nala kwi-cartoon kumele ufundisise, ungadlulisi nje amehlo, uthole nje ukuthi yini into ezama ukudluliswa lapho, yini into eyenzakala lapho. Eba negwijikhwebu. Asingaqhubeka, angisengichazile lokho. Nazi-ke izinto esimele siyiqaphele kuma-cartoon bafundi. Umdwebo okanye imidwebo iba sebhokisini. Kumele uyiqaphele le midwebo le eba emabhokisini bafundi ukuthi ibhale kanjani, uyiqaphelisise. Noma bajwayele ukunibuza ngayo embuzweni elandelayo. Izinhlamvu zokubhala ezincane zisetshenziswa ukugcizelela okuthile. Ngicacile, inkulumo iba phakathi kwezibiyelo. Kumele ubhekisise inkulumo eba phakathi kwezibiyelo lezi le basuke beyibiyelile phakathi enkulumo esuke ibhaliwe. Kumele uyibhekisise ukuthi ithini. Kungaba nesihlokwana esihambisana nomdwebo. Ifundisa ngemifanekiso okanye izithombe. Inkulumo mpendulwano yethula imizwa nemicabango yomlobi. Kumele ubhekisise bafundi ukuthi kwenzakalani lezi zinto ezisuke zibhalwe phakathi kwizibiyelo. Uyifundisise ukuthola ukuthi yini eyenzakalayo okanye yini ezama ukudlulisa umlobi we-cartoon. Singadlula. Okay, sesifike lana-ke kwimpawu-ke. Sitholeni iy'mpawu abajwayele ukuy'sebenzisa. Nazi iy'mpawu ejwayele ukusetshenziswa kwi-cartoon. Izimpawu ezikhombisa amazwi aphinyiswe kanye nemicabango engama kanje. Ibhaluni elinolayini ogcwele limele inkulumo ejwayelekile. Shuthi abafundi-ke inkinga asikwazanga ukuthola lezi y'biyelo lezi kahle, kodwa ngizonichazela ngibone ukuthi kukhulunywa ngani. Makuthiwa ibhaluni elinolayini ogcwele, chaza ukuthi ibhaluni nje eligcwele nje elingenalutho, mhlawumpe ngalichaza kanjani. Kodwa ibhaluni egcwele ejwayelekile chaza ukuthi lowo muntu loyo usuke ekhuluma nje inkulumo nje, njengoba nami ngikhuluma nje, khuluma into nje, inkulumo nje ejwayelekile nje, inkulumo nje engathini. Liyayibona nje le bhaluni leli bafundi nje eligcwele elingenalutho nje, ibhaluni nje limele ini, inkulumo ejwayelekile. Hhayi inkulumo nje ejwayelekile, njengoba nami ngikhuluma nje, inkulumo ejwayelekile. Then ibhaluni elinolayini ongama-dots. Yabona leli bhaluni-ke iba nama-dot amancane. Kuchaza ukuthini lokho? Uma ubona lelo bhaluni balikhombise kumuntu, kusuke kuchaza limele ukuhebeza okanye ukuhleba. Lowo muntu usuke ehleba. Yabona, wabona ekhonje ibhaluni lakhe lingama-dot. Suke kumele ukuthi lowo muntu uyahleba. Kumele uhlale ukuthole-ke lokho. Base ukuthi ibhaluni elinolayini odlavukile limele ukumemeza. Yabona-ke ibhaluni lelibola leli linolayini elingathi ama-spikes. Suke lowo muntu lo umemeza enolaka ngempela ememeza. Kwamanye ama-cartoon amabhaluni
awasetshenziswa. Kuba nomugqa omncane osuke kuwumlingiswa uye emazwini awakhulumayo. Kwamanye nje sithola nje unomugqa nje onolayini kusuke kuya kulowo muntu lo asuke ekhuluma. Ubukhulu befonti buhambelana nobukhulu bomsindo wempimiso. Dlana, yabona uma ngithi dlana nje ngisuke yabona ngiphimisa kanjani. Mase ngithi dlana, yabo indlela engiphimisa ngayo. Uma bebhale ngosonhlamvukane suke loyo muntu vele esuke ememeza impela nje ephimisa nje leyo nto le igcwala. Izimpawu ezinjengo gilobhu likagesi likhomba umbono ophusile. Shuthi-ke bafundi kwi-cartoon uma ubona iglobe nje iseduze kwalowo muntu bohlala ukwazi ukuthi lowo muntu usuke esho umbono ophusile. Umbono ngamanye amazwi ngifaka igama lesingisi one-sense, owenza i-sense, umbono ophusile-ke lowo ngesiZulu. Ifulegi noma ibheji likhomba ezombusazwe. Uma usubona iflegi lase-South Africa noma ibheji usihlala wazi ukuthi sekukhulunywa ngezombusazwe ezasephalamende. Isithombe simele okubonwayo. Uma ubona isithombe vele cansi uyazisho lokho. Amagama amele amazwi. Uma ubona amagama sukamele amazwi ukuthi lowo muntu usuke ethini. Bheka abalingisa kanye nesizinda. Yini konje isizinda? Hayi, ngicansi kumele nisazi isizinda, ngeke nginitshene konke nje nginikeze konke, kumele nisazi isizinda. Kodwa kwisizinda sisuke sibheka ini? Nginikhumbuze nje. So sibheka indawo, isikhathi nesimo senhlalo. Thola ukuthi yini-ke isizinda, i-homework yakho-ke le hamba uthola ukuthi yini isizinda, kukhulunywa ngani makukhulunywa ngesizinda. Abalingiswa bavezwe ngendlela ejwayelekile noma bayihaba. Kumele ubheke bafundi ukuthi abalingiswa baveze kanjani. Benze baba yihaba la sebenezisa ezinkulu, amehlo amakhulu noma baveze ngendlela nje enormal ejwayelekile. Bheka isimo sobuso sabalingiswa. Mbuke lowo muntu uthi usesimeni esijani bafundi. Mbhekisise ukuthi ngabe ujabule, uneme, uyamamatheka okanye unyanyile. Yeah. Isimo somzimba sinobudlelwane buni nomlingiswa. Buka isimo somzimba uthi sinomdlelwane onjani nomlingiswa lo osuke emele leyo nto. Bheka isizinda, sibhekisise isizinda. Bheka indawo, bheka isikhathi, bheka isimo senhlalo kuyo i-cartoon. Nize ninakisiseke bafundi. Yabona i-cartoon iyahambelana nani nophepha 2 wethu la isuke sibheka khona indaba la isuke sibheka khona ubhalo bobuciko, indaba la siyabheka isimo isizinda. Uma kukhulunywa ngesizinda basuke befuna indawo, isikhathi nesimo senhlalo. Izinto esizibhekayo lezo uma sidlulela kuphepha 2 la sesibhekayo mhlawumbe senze umzekelo ngobhuku lamanqe. Yeah. Kubani buza ngesizinda ukuthi isizinda bayabuza nje ngesizinda kodwa kumele wazi ukuthi isizinda wena usuke ubheke ini. Senginichazelile, wena hamba ufuna ukuthi yini isizinda. Ngabe i-cartoon ikhuluma ngamaqiniso noma umzekelo. Bheka-ke bafundi ukuthi lento leyo esuke ikhulunywa ngayo kwi-cartoon iqiniso yini noma benza umzekelo nje bayalinganisa, yabo. Ngabe ulimi olusetshenzisiwe lunjani? Bheka nolimi abasuke besisebenzisayo lapho kwi-cartoon bafundi. Isilengi noma ulimi olusetshenziswa abantu abathile okuwulimi olwaziwa yibona kuphela olungamukelekile injongoli noma ulimi olusetshenziswa abantu abathile. Isibonelo, abantu abafundile noma ulimi lesigodi. Lana kusuke bachaza ukuthi bafundi bheka ulimi abasuke besebenzisile. Ngabe ulimi lesigodi, ngabe injongoni lapho khona sithola ulimi esuke khulunywa mhlawumbe kuleyo ndawo leyo abasuke besebenzela khona. Then ulimi lesigodi hlukahlukene igodi-ke niyazi kunegodi negodi. Kunendlela futhi akuphinyiswa ngayo amagama nangendlela kukhulunywa ngayo ulimi lesiZulu. Kusuke kuhlafuna ngalo impela ulimi lesiZulu. Ngabe i-cartoon inegama elilodwa, imishwana noma imisho. Ngicabanga imisho ucacile singadlula. Okay, asibheke-ke izimpawu ezisetshenziswayo kwi-cartoon. Kunezimpawu ezisetshenziswayo kwi-cartoon. Kumele ubhekisise ngempela ukuthi basisebenziseleni
lezi mpawu nawe ube sesimeni salowo mlingiswa uzokwazi ukuthola ini ukwazi ukuphendula imibuzo osuke ubuziwe ngekhathuni nalowo mlingiswa. Zinamthelela muni esimeni kanye nasezwini lomlingiswa? Ukuthi lolu phawu okanye lezi mpawu abasuke besebenzisile zinamthelela muni kulowo muntu lo osuke ekhuluma. Umbabazo ophindaphindiwe. Uma wesebenzisa umbabazo ophindaphindiwe lowo muntu uyamemeza impela nje akadlali bafundi. Ama-ellipses kuchaza ukuthi inkulumo iyaqhubeka. Ngicabanga ukuthi lokho siyakwazi. Izimpawu zokufunga nazi iy'mpawu abajwayele ukuyisebenzisa la basuke befunga la basuke befunga impela ukuthi ngempela lento kuyiyona. Ukunyakaza komzimba kumele ubheke indlela ngize ngagqamisa la ukuthi unyakaza kanjani lowo muntu womzimba ube sesimeni sokuthi nawe uba uyena lowo mlingisi ukuze uzokwazi nawe ukuthola ini imiphumela e-right, uzokwazi ukuthola imiklomela ekuyiyona yona, sizokwazi ukuwaqokelela wonke lamamaki lawa ezakhiwe ney'miso zokusetshenziswa kolimi. Kwethulwa ngemifanekiso, zithombe, isimo sobuso kanye nezimpawu. Iphoti icacile, basebenzisa iy'mpawu nobuso ukuze kukwazi ukuthula inkulumo yalowo muntu. Singaqhubeka. Sibonga njalo-ke bafundi. Isifundo sethu sanamhlanje sibe sincane kakhulu. Ngiyathemba ukuthi khona okuncane okutholile futhi khona la usizakale khona. Ngigqugquzela njalo abafundi ngithi ngiyanicela abafundi downloadani ama-past paper, nizame ukusebenzisa le nqubo yokufunda le sinikeze yona, nibone ukuthi nizothola imiphumela enjani. Sicela njalo abafundi ukuthi uma ubona ngathi i-platform yethu iwusizo kakhulu kuwena, tshela nomunye uyambona ukuthi unenkinga esizulwini akakhoni ukubhala isiZulu ezosizakala kusanesikhathi. Noma abafundi nginikhumbuze ukuthi nina nenza isiZulu ulimi lasekhaya. Wafeyila isiZulu ulimi lasekhaya noma kuthiwa washayela ama-distinction akho ekuqaleni kodwa wazofeyila ulimi lasekhaya, usufeyilile bafundi, angeke uzophume ephepheni. Sibonge isikhathi senu njalo. Cela nginikhumbuze ukuthi ni-like ividiyo, ni-share ividiyo, ni-comment, ni-subscribe. Siyabonga isikhathi senu.